Siyanibingelela naye enye ritual esimple yokubiza umuntu wakho uma kuthi usehambile noma niyaxabana niyadivosa into ethi kanjalo. So kusho ukuthi uyalithatha leli qanda umemeze igama lakhe bese ulifaka emanzini uyalibhoyila. Nangalesi khathi ulibhoyila lapha uyakhuluma ngenhliziyo nje. Angithi lona libhizi liyabila lapho uyakhuluma ngenhliziyo wena ukuthi hey wena muntu wami woza kimi wena. La ukhona nje zizwe ungahlalisekanga. Uma ungangibonanga nje mina nje akuduma ikhanda la kuwe yabona. Bese emva kwalokho-ke uyalikhipha-ke emanzini uyaliyeka liyaphola. Uma liphola-ke bese uthatha ibholpeni e-red ubhala igama lakhe la. Angazi-ke uma ukuthi umuntu wakho umvenda-ke ngoba phela amagama esivende emade bese ubhala igama lakhe ngebholpeni e-red la. Bese uyalihluba uma ulihluba uliqala ukuhluba la phezulu bese uyalidla ungalifaki itswayi ulidle ukhuluma. Uma ulihlafuna uyakhuluma nangenhliziyo ukuthi wena woza kimi wena la ukhona nje ungabi nokuthula uma ungangibonanga yabona. Ungahlaliseki ungabi nephisi nje la ukhona if awungiboni akuthi kushona ilanga nje namhlanje mhlawumbe ungifonele ka-5 yabo. Ulidle ukhuluma ulidle ukhuluma ulidle ukhuluma. Iqanda-ke liyasebenza kakhulu even noma ngathi umuntu selokhu wahamba ekhaya wayesuka ekhaya waze eGoli uyofuna umsebenzi. Ingane oyizalayo selokhu yahamba yaze eGoli izofuna umsebenzi ayibuyi nje ekhaya. Hayi ngoba nakho kodwa niyazi ukuthi unemali usenemali kodwa akasabuyi ekhaya. Emakhaya-ke into abayenza angithi kune-round lendlu eyi-round le ikhishi yabona. Uyalirawunda kawu-7 leliya khishi ulokhu ukhuluma umbizo ukuthi hey wena ngoba vele umuntu oselokhu wahamba ekhaya engabuyi ekhaya ubizwa ekhishini noma ubizwa kule ndlu yabathi urondo le yasekhishini elikhishi yabona. Bese uthathe ameva enhloni bathi ingungumbane uyithathe leya nto bese ulithi qha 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 la phezulu bese uyaliphuza la khona uzobuye egijima into ongayazi ngamanye uma ukuthi uselimpompo uyohayikha noma engenamali uzoze afike ekhaya yabona.